Lezi ndaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nase imihlozo ekuhlwa nje. I declare the first national convention of the National Dialogue of South Africa officially open. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usewuvule ngokusemthethweni umhlangano wokuqala owandulela isithangami seyingxoxo ngesimo sezwe eyaziwa ngeNational Dialogue ePitoli. Siyayiqala impela into enje. Isihluku esikhulu kangaka. Ngabe ngenza ngoba kuthiwa ke bayishisa imoto kwabaseceleni yena bambulalela ngaphandle kodwa sikwazi ukuthi sithole ithambo likababamkhulu. Ufuna ubulungisa umndeni womshayeli wemoto ekhokhisa ngokwebanga esilihambile e-hailing nokumshayeli oneminyaka engama-27 ubudala obulawe ngesihluku esigamekweni esenzeke enxanxatheleni eyitolo iMaponya eSoweto. The matter is postponed until the 12th of September, back to court number 9 at Africa State. It is for the outcome of representation. Inkantolo yamanje Phamrage lihlehlisela umhlazishi umnambili icala lokukhwabanisa elibhekene nomengameli weSAFA uDanny Jordaan kanye nasolwa nabo. Nabembe eqhatho umathanga ejije zalo maswabhula lapha kwamgilije emahashini thimba le ndaba zesizulisela ipheke la iphaka angande ngomlomo njengesiqebetho angihlale kuzona ithonto. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethembise izakhamuzi zaseNingizimu Afrika ngokuthi izindleko zokusingatha isithangami sengxoxo ngesimo sezwe zizogcinwa ziphansi kakhulu ngokwemali. Ubekhuluma emhlanganweni wokuqala okuyiwo zokwendlalela ukukhulela ngoqo wesithangami sengxoxo ngesimo sezwe eyaziwa ngeNational Dialogue. Umhlangano uqale namhlanje enyuvesi yakulelizwe kanti uzophothulwa kusasa. Umhlangano wokuqala okuyiwo ozocaba indlela ngokuhlala kwesithangami sengxoxo ngesimo sezwe uvulwe njengoba bekuhleliwe ngesikhathi wethulwa ngokusemthethweni umengameli wezwe uCyril Ramaphosa. This is not a partisan platform. This is a national platform. Here, no voice is too small. No perspective is too inconvenient to be heard. We are gathered to listen to each other, to understand one another, and to chart a common path forward for our country. Umengameli Ramaphosa ukhuthaze ubumbano lwezakhamuzi nokuthi kuzofanele isithangami sengxoxo ngesimo sezwe zisebenzise njengesigcawu lapho izokwazi khona ukukhuluma igxile ngalokho kuyizinselele ibhekene nezwe. We are meeting at a time of profound challenges that confront our country and our people. Economic hardships that our people are living under, unemployment that continues to rise, inequality that besets our people, growing poverty, and a crisis of confidence in our institutions. Wenze isibophezelo sokuthi ngeke kube nobudedengu ngokusetshenziswa kwemali ngesithangami sengxoxo iNational Dialogue. I shall not allow the taxpayers' money that amounts to 740 million rand to be utilized. We can have this dialogue much cheaper, much lower costs must be the order of the day. That is what we did. Kusenjalo yehlukene imbono mayelana naso lesi sithangami sengxoxo mayelana nesimo sezwe nokuyisithangami esibanjelwe enyuvesi yakulelizwe. If I have to say, the morning session was a bit troublesome from where we were sitting. It didn't look like things were off to a good start. There was a lot of chaos and there wasn't proper preparation, so it seemed, and there was a little bit of chaos in the morning. So we wait and see. Right now we're in the plenary, so I'm in the plenary talking about, fixing the state and how to make the constitution work. So if you resolve unemployment, the other issues begin to resolve themselves, not completely but significantly. So for us it's about how do you fix the state to provide the public service that society, the economy require, whether it's Eskom or Transnet or Metro Rail, whether it's municipalities, because the economy can't grow without a functioning state.
but how do you stimulate the economy by investing in it through infrastructure investments? Well, I know this process is going to culminate in a governance plan for the next 30 years. The NDP comes to an end in 2030. We need to chart the course forward for the future, and it's good that we're starting the work now. Unlike the NDP, people get to participate. They get to be heard. Not that the NDP was not legitimate in that way, but it just wasn't designed that way. So we have an opportunity now to bring together expertise in terms of policy making and people's real lived experience and give them a voice and a say in the future of the country. I feel that the national dialogue is the best platform to can coherently deal with these issues, because when you look at the structure of government, those in the local government, they deal with what we call IDP, but they are not, they are limited, into other issues when it comes to provincial issues. Sithanda ukwexwayisa ababukeli abanenhliziyo esheshe izwele ngalombiko olandelayo. Usemanzini umndeni womshayeli wale moto ekhokhelwa ngebanga esilihambile nokumshayeli oneminyaka engama-27 ubudala obulawa esigamekweni sokudutshulwa enxanxatheleni yezitolo eMaponya eSoweto. Umthokozisi Mvelase udutshulwe emotweni yase leyo moto ithungelwa ngomlilo abehamba ngayo washela phakathi washona. Umndeni wakwaKhuzwayo uthi ugqemekele ngeqwantwala ngokulahlekelwa kabuhlungu indodana. Unina kaMthokozisi Mvelase, uKhonzi Khuzwayo, kudingeke ukuthi aphuthunyiswe esibhedlele ngoba engakwazi ukumelana nobuhlungu bokulahlekelwa ingane yakhe eyodwa. Ngibhlungu kakhulu ngomshana. Ngoma bechaza into eyenzeke kumshana, isihluku sodwa noma ungabonile. Ngoba nje into ebuhlungu kakhulu ekobhosisa igazi kuthiwa akho lutho ngeke size simbone nje kuyimanje umshana. Uthiwa nje abakutholile ithambo lomlenze kuphela. Umndeni kaMvelase uthi ubesebenza ngokushayela izimoto ezibizwa ngobuchwepheshe bamanje ngaphambi kokuthi afudukele eGoli. Nafike wenza lo msebenzi nakhona. Nje kakhulu umfana wami sengibiza sethi phoyisa mina ngisecurity Khobe yayithi phoyisa ufunani phoyisa mhlambe ethi phoyisa ngizama nge-airtime lapho ngithi hayi uyahlupha nginayo i-airtime mina ngihleke nje lokhu bengiwalalela nje ama-VN akhe sigcina ukukhuluma naye sigcine nini umsomluko. Ukubulawa kukaMvelase kuholele ekutheni umphakathi ubhikishe eMaponya Mall ngoLwesine. Londe Khadebe, SABC News, Olundi. Inkantolo ephakeme ePitoli sihlehlisela umsomluko isicelo sokudlulisa isinqumo senkantolo esayalela ukuboya ngumengameli waseZambia uEdgar Lungu ayofihla ezona dabuka kulona. Umndeni kaLungu weneme ngalokhu ukuthi ke uLungu ayofihla kuleli yazwe. Isicelo somndeni kaLungu sokwedlulisa isinqumo esakhishwa amajaji ephelele enkantolo ephakeme yasePitoli bekulindelwe ukuba siqale namhlanje, kepha ummeli walomndeni uAdvocate Thembeka Ngqayithobi ubese etshela inkantolo ukuthi kubukeka sengathi kunezinkomba zokuthi sikhona isivumelwano esingaba khona phakathi kwalomndeni nohulumeni waseZambia. If the discussion succeeds, the court will be informed, but we need more time than today. And we have agreed with my learned friend to ask the court for an indulgence to stand down the leave to appeal to Monday the 18th at 10 o'clock. Lenkantolo isivumile isicelo sokuba izinhlangothi zombili ziqhubeke nokuxoxisana yathi nethemba lokuthi zizoholela ekutheni lolu daba lugcine luxazululiwe. I've discussed with my colleagues. We also agreed that the matter to stand down to Monday at 10 o'clock, and we're still optimistic that the finality that would be in the interest of all the parties would be reached. Izinhlangothi zombili zizophindela enkantolo ngomsombuluko nokuyilapho zizokwazisa inkantolo komphumela walezi ngxoxo.
Kusenjalo umndeni kaLungu usunikele enkantolo yomthethosisekelo ngesicelo esiphuthumayo sokwedlulisa isinqumo senkantolo ephakeme yasePitoli nesavuna uhulumeni waseZambia. uDeni Yordano wengameli SAFA kanye nababili asolwa nabo bebesenkantolo yemantshi ePalmridge eGoli namhlanje. Lo mengameli weSAFA nesikhulu sezemali kuyo kanye nomqondisi wezokuxhumana babhekene namacala okukhwabanisa nokucija itulo lakho ukukhwabanisa udaba lwabo luhlehliswe lomhla ziyi-12 kuMandulo. Kusolwa ukuthi Yordano wasebenzisa izinsiza zeSAFA ukuthi kusizakale yena okubalwa kuzo ukuqasha inkampani yonogade eyimele ngenhloso ukuthi imgadi. Kusolwa nokuthi iwaqoka inkampani ezoxhumanisa nomphakathi kulandela izinsola ayibhekene nazo zokuthi udlwengulile. Laba bobathathu bangaphandle ngebhayili ye$20,000 zamarandi umuntu emunye kanti basawaphika amacala. iNPA ithi khathazekile ngokubambezeleka ongenasidingo kwecala. Some of the delays in the matter are occasioned by various reasons. They cannot only be attributed to the NPA alone. The accused before court, Mr. Jordan, has 3 civil matters that are yet to be entertained by the High Court, the court that they approached. Yordano noHluyo bafuna kuchithwelela icala baphonsela inselele indlela okwaphenywa ngayo komkhulu leSAFA mhla ziyishiyagalombili kuNdasa ngonyaka wedlule. Nokho imantshi yathemba ukuthi udaba luzoqhubeka mhla bephinde bevele enkantolo mhla ziyi-12 kuMandulo. Delays is just the submission of documents. The matters can be set down in the High Court. And if possible, I heard Mr. Nkwashu said, if you can ensure that as soon as dates can be obtained, so that it would be better if these matters in the High Court could have been consolidated. Ngenkathi kuphenywa komkhulu leSAFA, ama-Hawks ashaqa izinto okubalwa kuzo ama-laptop, ama-USB namaphepha kanye nokunye. Mbukelo sathi qoyitolo kanti manje sibuya sizokuphathela udaba oluthi. After so many years, we still having contractors who are still earning less than 9,000, less than 7,000. Kuhlangana iminyaka eyishumi-3 selokhu kwenzeka isibhicongo sokubulawa kwezisebenzi zasemayini eLonmin eMarikana eNorthwest nokuyisebenza engama-34. Asibingelela kwamukela uma ngabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi umengameli wezwe uCyril Ramaphosa usevule ngokusemthethweni umhlangano wokuqala wenduleli ithangami zengxoxo ngesimo sezwe eyaziwa ngeNational Dialogue ePitoli. Mbukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola ngobunjalo bazo uma nje siqeda ukuyisakaza. Umndeni kaAmandla Samane unethemba lokuthi uzothola isigwebo esiqinile wesilisa oyivumele yena ngokwenza amacala okudlwengula kanye nokubulala. Umama kaAmandla uKhihle Sikanandi ngesikhathi owadlwengula ingane yakhe echaza kabanzi ngokwenzeka mhla zingama-21 kuMfumfu nyakenye. Ummeli wakhe efunda isitatimende esifungelwe uvumileke ukuthi wayenga le ntombazanyana eyayineminyaka eyisithupha ubudala eyayizidlalela emgaqweni wayingenisa emjondolo wayidlwengula wase eyayibulala. This was after I had raped her. I then proceeded to kill her in order to conceal my wrongdoing. I admit that it was my intention to do so. At all material times, I was aware that killing a person was wrongful, unlawful and punishable by the law. Umndeni wakaSamane uthi ukulalela isitatimende sakhe enkantolo kuzwisa ubuhlungu obukhulu. It's Amandla's birthday on Tuesday, so I can imagine ukuthi uzobe anjani, because it's not gonna be easy. Lokudabuka ke eMozambique uphinde wavuma ukuthi ukuleli ngokungemthetho emva ukuthi incwadi emgunyaza ukuvakasha kuleli iphelelwe isikhathi. Siyasamukela isinqumo sakhe futhi siyasithokozela ngoba kwenze umsebenzi wethu njengomnyango obushushisa ukuthi ube lula ngokuthi avume wonke amacala. Kulindeleke ukuthi inkantolo ikhiphe isigwebo ngoLwesibili lwesonto elizayo.
kuhlangana iminyaka e13 selokhu kwenzeka isibhicongo sasemayini Lonmin eMarikana nokwisibhicongo sokubulawa kwezisebenzi zasemayini engama-34 namanje udaba lweholo lezisebenzi zasemayini eNingizimu Afrika lusabonakala njengenselelo enkulu uma kuqhathaniswa namanye amazwe. Isibhicongo sokudutshulwa kwezisebenzi zemayini iLonmin eNorthwest mhla ziyi-16 kuNcwaba ngonyaka u-2012 sasisuswe umbango weholo elalifunwa zizisebenzi zemayini. Ngaleso sikhathi izisebenzi zayiholelwa inkulungwane ezine kuphela zamarandi. Njengoba kuhlangana iminyaka e13 selokhu kwadutshulwa izisebenzi zasemayini, izinyunyana zinembono engefani ngalokho sekwenzekile ngoguquko ezimayini. Inyunyana iNUM ithi namanje izisebenzi zisahola makinhati. In terms of the salaries, it has gone very good over the last 13 years. So far, so that I think what AMCO has projected and said they want is 13,500 per lowest employee. I think it's there. So it's been done good. After so many years, we still having contractors who are still earning less than 9,000, less than 7,000. So nothing has changed. A greater majority of contractors, that has not changed yet in the mining industry. Izinyunyana zezisebenzi emayini zithi kuyazikhathaza nokudilizwa kwamakhulu ezisebenzi emgodini ongenamkhawulo kusukela ngo-2012 selokhu kwenzeka isibhicongo saseMarikana. Asikatholakali namanje isidumbu somshayeli wendiza encane ephahlazeke olwandle eThekwini KwaZulu-Natal. Lo mshayeli wendiza kukholakala ukuthi uneminyaka engama-60 nomuvo ubudala kuthi ngokudabuka eGoli. Umshayeli wendiza ubenza umbukiso weindiza njengengxenye yenqungquthela iNext Generation of Aviation Professionals kubafundi kanye nakumalungu omphakathi ebibanjelwe khona eThekwini. Kuqalwe umkhankaso wokuthungatha isidumbu ngabezimo eziphuthumayo abaqhamuka emkhakheni ehlukene. Akekho ovumeleke ukuthi ayobhukuda olwandle Suncoast njengoba kusaqhutshekwa nokuthungatha. Umbutho wamaphoyisa kulelizwe wamukela abathoswe iziqu zophoyisa abangaphezulu kwe-1,990 eBhisho esifundazweni Eastern Cape. Bonke laba abathoswe iziqu bamukelwe ungqongqoshe wamaphoyisa uSolwazi Firoz Khachalia kanye noFani Masimulo ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke. Lamapolisa nezidanga kwezomthetho, obupolisa nezakhono ezijongene nolwaphulo mthetho esininzi sabo ngamanina. Umkomishinala wamapolisa onjengele Fani Masemola uthethe ngokubaluleka kwenkonzo yesipolisa ekulweni ulwaphulo mthetho ekuhlaleni. Murders is a concern to us. They do happen in all the provinces, of course, differs in numbers, but continuously we have strategies that we do. We have seen in this province, we had a problem of taxi violence and murders. I'm sure it's quite some time we haven't heard of it. Obamele njengomphathiswa wamapolisa ulumkise ngorhwaphilizo ngakweli candelo. Peer pressure is not a good defense to misconduct. Corruption, abuse of power, negligence, these things erode public trust and endanger lives. Ukanti lamapolisa matsha ajonge ukwenza umsebenzi wabo. Before ndize bendiyi forum, community forum, which was very helpful towards abahlali, but ke ngoku there was sort of like a coordination engekho perfect xa besebenzisana namapolisa. I feel I can bridge that gap. Kulindeleke kuphinde kuveliswa amanye amapolisa amatsha engaphelanga lo nyaka sikuwo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eBhisho. Mbokela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu.
ke nina benyathi kandaba ejame ngomkhonto phezulu komzimba ubusayiguqisa lesebesikuphathele zona izulu engasincelebeleni sithi ukuhlehla kwenqama akusikho ukubaleka isiku sayithatha amandla sivumeleni sigoduke esiyogoba inkophe kukude emakhaya kusasa mbukeli indaba zolimi lesixhosa ejwayele ukudlala ngehora lesikhombisa zizodlala ngehora lesishiyagalolunye ngenxa yebhola kanti njengamanje ngikushiya nomfanekiso womviliyelo wamaphoyisa abese Eastern Cape mina nawe Mazulu. Go.